Ukulaba khona emakhaya ngikholwa nangokuthemba uNkulunkulu into zenzeka. Ngisetabeni manje ngizonikhuleka kulaba khona emakhaya. Wonke onenkinga, yonke iminyango evalekile, doors are open, iminyango iyavuleka njengamanje. uNkulunkulu aphile egameni likaJesu. Mina oyingcwele nangumbukelo okhona ekhaya njengamanje. Ngimcela ukuphila, ngimcela inhlanhla. Nkosi yamakhosi, yoze kulunga. Dala ezulu umhlaba. Jehova namandla, ufuna umsebenzi, ucela inhlanhla, ufuna kuphumele empilweni yakhe, udinga umshado, udinga uba nengane, ufuna ukukhulelwa. uNkulunkulu namandla, udinga kuvusa ikhala kubo, udinga uba nekhaya. Isikhundla emsebenzini, udinga phakamise isithunywa sakhe, phakamise idlozi lakhe, Nkosi yamakhosi. Ngiyakhuleka mdala ezomhlaba. uNkulunkulu ongcwele, amandla asentabeni mawenze imanga phezu kwempilo yombukelo ongibukele ekhaya njengamanje egameni likaJesu. Amathemba angawalahli, ungagive up. 10 years ufuna umsebenzi, 5 years ufuna umsebenzi, 10 years ufuna ingane, ufuna isikhundla, konke okufuneka usuloko ukuthola semide iminyaka. Kepha ngithi kusukela manje ngamandla sentabeni into zakho ziyavuleka. Those are open, iminyango iyavuleka ngamandla kaNkulunkulu nangethunya sekhaya kini asekhaya umama wakho yonke into yenzeka sula manje egameni likaJesu kuze phakathi, amen. Ngibukela khona ekhaya, cela ukholwe bese uyathemba amandla kaNkulunkulu oke kuzokwenzeka. uNkulunkulu unamandla, uNkulunkulu akabonwa njenganyalo. Ngithi kuwe makuvuleke konke, qhubeke ubonge, senda SMS. Ngivuleka amaphupho lamahle kuwe, yekele ukuphupha kabi. Ngivula umsebenzi kuwe, i-relationship ibe yinhle kuwe, nephunga elibi elikhona endlini, eliphunga elibi elikhona kuwe, isichitho, ukulunywa emzimbeni, ukuthathwa ngabantu. Ngithela amandla amakhulu phezu kwempilo yakho, amandla entaba mawakulwele. Ngibukele khona ekhaya. God bless you, I love you.